Ngibikelela babukele emakhaya ngibikelela phansi kwehlelo lethu ukukhothela ubukele emakhaya ngibikelela yona ingwe ehle ezinye babukele-ke namhlanje-ke sifanelwe la nomfowethu asicela simsize sihambe naye siyokhuluma nalo muntu ayethe ucela amsize amlungisele imoto yakhe amlungisele ugearbox kodwa-ke babukele nani niyazi anginami anengingile ngabone ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukele ngicela ngingakhohlwa ukusubscribe and like and share and comment danko. Kati kumele sizokwenza ibangaka ngiyathuka phela umuntu angenzela idile usekupikelele phela isizathu ukuthi ngizongibhalelela abafowethu laba ngibiza bona ukuthi manje imoto yami osayina hlezi ngifakele imali ukuthi la imali wase ngizolungisela lokho ngishake ethembiza usafika angitshelanga ukuthi ugearbox wemoto yakho isusu wafethu ngicela mhlambe ayikho enye indawo esingahlala kuyona mhlambe sithi ukukhulumela kuyona mhlambe ethule engenamsebenzi ukuze sizozwana wena uthi siyaphazamisela kanjani mhlambe siyaphazamisela asiqala nami ngibhizi nawo namafunjane ngifica no angiyangithi mfethu makufika abantu even if you know makuthiwa uyabaza awubazi sesiva la time mawukhulu yabo abafethu siyancela sizona awusilinde asiyini baba nje ubone nje ukhuluma kahle Solo wasifuqike ngensapho. Awu kwami. Cha phela ufuqa ngensapho. Hayi ngile. Ngicela ukuphi. Bese cela sithele ibhola kancane. Sethise. Ngeza ke ndoda. manje uyasichaza isikolo sakho angisizwa kahle ngoba cause imali ngiyakufakela bafika ngifakela 1000 akwazi ukuze ungichazele ukuthi why isikolo sikhe uqale sibike nje mfethu yabo singathi futhi usonde ukuhlala okay yala ikhona ayikho indlela esenza ngayo ukuthi uthanda siqhaqa siqe it's okay. Ini belajar. Oh, sana lah. Aiga bikin betul. Ya. Orang nama secukup pada nama kartu kan. Awak posisi. Usi. Kamu ya tahu posisi. Ini nggak sesuai rumah kaya. Ayo kente. Nakala. Ini nggak bisa kan? Vale, vale. Ya, baik. Zuzwa. Yazake nesapho lapha. Ngabeka khona la iduze kwami. Ukuze hayi thina phethe kuhle asinandaba nabantu. Ya. Ya phethe awuchazele phethe ukuthi kwenzakalani. Asilwi nawe. Hayi kahle. Ngicela nje uqale mina ngiqale ngichaze mina ngingwenye lezi abaphathi ohlelo sihamba nanangu mfowethu yena sibhalele ngicela simsize ngenkinga abhekene nayo nawe
Mina abafuthi angeke. Angikaze ngalona. Akekho-ke ulwa nawe, kube silwa nawe ngabe uyakhona. Kukahle. Iyona into engibhekana nayo. Lethi uma ngizama ukuchaza bese ngibumulile. Okay, chaza-ke Bafuna nayi nje. Uzalo wafika wacela ngimkhandise. Ngithatha umtshelile ukuthi i-7 seat esilver isusu. Befuna u-gearbox. So uma ngiya kwama-spares angiwutholi u-gearbox wale moto. Ima-ke bafo, khona la siphambana khona. Ngeke kuqale kuchaze wena. Cela siqale kuchaze yena isitori ukuthi njengoba sila size ngani. Bafo, cela uchaze. Kahle kahle bafethu lubafo la kahle kahle mina indlela engibona ngathi usangichapha. Ngafika ngamnika 1000 wathi ukhona la uzothola khona fast. Bacomplain, ngaphinda ngamnika 1.5. Bathi hayi showcase uzobe usukhona. Yabo. Manje nami phela ngihlezi nginemali. Uyazi le moto le uthi mina ngiphanda ngayo. Yabo. Manje mase ngekho le moto le nami ngeke ngihlezi nginemali. Ayikho enye indlela engiphanda ngayo. Kahle kahle. Yini ubafo ayibambile yakho noma ekubafo yakho? Kahle kahle sekuyena okwelida mina ngoba phela shothi ukuthi angilungisele imoto yami and nemali ngiyafakela ngiyamnika imali hayi nokuthi mhlawumbe ngifakele ebank ngifike ngithola ubhizi la uyakhanda benginika ucash angishaye ngethembiso uyazi-ke nawe mhlawumbe ukuze noma ukubona abantu abawumakhenika banolimi bayabhoqana isikhathi esiningi Awukuphalelile baba. Urayisi impela mawuthi usukhokhile. Ungangokuba kodwa imali oyikhokhe kubo. Awuyikhokhanga sana. ya ngiyakuvumela lapha ngikhokhanga ngisama wena wangifuna imali esazivumelene ngayo ngaleso sikhathi ngingakukhokheli ezandla zakho awufuna imali wathi wena akulethe 1000 akunika ngaphinda nginika u1.5 wathi mina ngizotholile khona umuntu ozwana nawe ukhandana Izwe zami. Mangithi kuyashola. Ngoba emuva le nto yakho usuku order khona lokho yaphuthwa. Ucawe i-price. Yabo uma uthi mina nemoto yakho iyaqala ukufeza nezakwana esayithini yami yaqala ukhanda le moto yakho. Awu amaphathi emoto angikwazi atholakala kanje. Angikushilo wasekuqaleni. Yabo phathi gearbox ngakho i-price sibaba 1.5 4.5 to 5000. Yabo wasuthini wena zami wathi it's fine uzobona ngani wangiphushela mali 2000 wangiphushela mali 8000 wangiphushela mali futhi inyanga eyodwa ngoba uyikhipha yonke leyo mali wayikhipha ngenyanga eyodwa mhlawumbe uzayi next week 8000 next week 2.5 mhlawumbe nami kuleyo nyanga le ngenza iplan soke sisamba ngehlanganisa amaphela inyanga ngibonke kahle lapha emaspes waphela akwenzekanga ngale ndlela engangithi nokuzowenza hayi ngoba ngangichazekile ukuthi kwawona amaphathi esuzu iwona ngathula ukuthi nina bomakhenika nje ngomkhulumi amalanguage awuthwala yebo manje le story ngichazela sona esinye manje inyanga ingaka le mali engikunika yona yenze njani Ngake phela before nje siphambili. Umfowethu wamnika imali kanjani? Noma wamnika imali ngenyanga elandelana. ngamnika imali ngelanga ngilandelana wathi yena khona la zokwe-order Imali wamnika imali namhlanje kule nyanga enye wamnika kule. Enye wamnika kule. Kunjalo. Okay. Futhi kahle kahle umuntu onephutha la phansi kwenu nobabili ba. mina ngibona kumakhenika ngoba yena wathi ufuna imali uyoko-order ngamnika imali wayo-order wabuya ngi-edela imali wathi angifake noma 1.5 ngahlanganisa nami ngamnika lo 1.5 yabo akangitshela ukuthi usewutholile noma watholi sethame sengifuna another 2000 ngawuhlanganisa phinde ngamnika wathi hayi khona brawakho abasebenzisana nami khona uconnection nami Oh, wayengakakutsheli ukuthi ugearbox ubangigcina ngithenga udile nje kuphela noma okay. angazi noma uthenga cash u1 noma uthenga second hand angazi yenzeka ube ukuthi si-order khona ema-spares uma u-order spares uyawuthola original uyayithola i-parity like uthole ikhophi yawo original so uma sekuyikhophi sekuyi-parity yabona into ezama uyichaza khona ama-second hand uma ngisuke ngixhuma abafowethu eceleni uyayithola into espares ngeke ngilinde 2 months ngine-site la engikhanda nje kumele ngiyirentele yayibona
kumele iphume lezi moto njengoba uyibona ziku-empty kanje khanda leyami yabo. Manje inkinga yakho ngaze ngakubuza mina ngathi mina phela sengikhiphe kakhulu manje umehluka ngokubona. Imoto yami ipakile lapho phakathi. Ubona umehluko awufiki la kumina. Ngaze ngakubuza ukuthi mina siphi isiliphu sokuthi wena ke esiyi-proof like ukuthi wena mhlawumbe ukuthi imali yakhe iyephi. Mangafuni nami ngizoyixaka kanje. Mayifika yena washo. Ngeke ngayixaki ngento yami. Washo imoto ethula esentini yami wajiwa wanyamalala. Imali phela angithi yena iyachaza imali isiphelele ngokwena. Yaba kunjalo siphelele. Wena into esishoda ukuthi uyenze yini kahle kahle. Oh mina ke ngayisho simanje ideliver siphilele esitolo la ngiqoda so mangokuba babethe 3 weeks kanje so 3 weeks uphelile bekumele mhlawumbe kusasa sikhuluma ukuthi ngibuka ngiyapha ngiyawuthatha ngiyawufaka ngiyavula but ngesonto kuyavula so ngiyavula nje kusasa bazosheshe bavale bazovala ngo-3 but nabo bezofikelela khona around 10 yabuya ngifaka one message sendisendekile that's why isiphiwe engangokuba ukhele kuyaphoxa ngizolanda ngiyawufaka wena kuyena ngekhona ngoba yena bengasafuni sekuyimini eqakayo nawo futhi imali yakhe yonke iselungile ngiyomqolisa but bengizobuyela kuyena kusasa ngekhona update ukuthi baba into zakho seyiphelele na sengikuphumile ntombi yosebenza. Kodwa sesiside lesikhathi ngoba ukhuluma ngo-3 weeks mina so how many months imoto yami ipakile lapha ekhaya imali sekunikile ngakuwena yahlela ngakuwena imali yakho bafo kushuthi ngasho ukuthi wayelethi ngokuba la bengifika ngithola i-price bengela ngithole kweyi-price uthe usungikhokhile but sesihlangene ngahlala neyihlangene athi ngize ngithole le-connection engiyithole yonke iphele 3 weeks. Usuke usuphelile ngokuba kusasa ngiyawulanda ngiyaphuthwa ngiyafaka ngiyavukela uqaqo. Okay wendona mina-ke engifuna ukukubuza njengoba lokho sokuthembisile so umfowethu imoto yakhe angayilindela ukuthi uyilungise nini. Hhayi ngithi kusasa ntambama ngiphethile around 6 ongibuya esiphezulu okuyabhoxa thathe nje i-hour 30 minutes 25 minutes. So mina ngitshela ukuthi mangase thina nomfowethu sibuye la Monday singabuya imoto ihamba. Ya ngizobuya imoto ihamba Monday ngoba sengithi state drive test drive angayithintathinta nala ekusele khona sekumenzela ubaba ezi-customer uzahamba aphinde abuye la kwadlalo. ukuthi nina mo-mechanic inolimi niyagoqana uzokwenzeka nikushayela umande imoto ungakafiki manje ngenze njalo ngikwazi ukuthi ngiyanishanisha esefika wazofika nenkunzi egqoka amamaski engazi ukuthi yini amaphoyisa sobungini. No manje mina into engixakala kuwena ngibuka iy'ngozi. Ngiyabona ukuthi kukade ugqenye mhlawumbe ugqenyela yona. Ngingaphuza kakhulu bafuna yabo. Hayi ukuthi kade ugqenyela yona lento ukuthi ushasha abantu. Mhlawumbe nami ngingathothi kwamina nje manje ngiyashasha. Serious mina ngikrive. Hayi akwazi. Mhlawumbe kwayithina manje phezu kwalo. Ingozi ukuze uma kuthiwa ingozi yensizwa inakho ukuthi ingozi bayilekiwe esiphongweni likumthiza ukuthi wena uthathe kanjalo isibheki umthizo futhi naleti ngikhulumayo ilomthizo phakathi. Oh futhi kahle kahle wena uchaza ukuthi lento ikhulumayo ukhulumisa ihamba nomthizo ukuthi wena khombisa umthizo ya ngizoyiqondisa phela ngiqozwe. Okay maye singasaqondisi seki show Monday senze njani-ke makushaw Monday ingaka phela nabantu laba bahlezi bebhizi ngeke nami lokhu ngilandelana nabo ngizana ngoba mina mangihamba ngedwa ngiza kuwena bekungiphoqekala ngoba uyangazi ukuthi mina ngumuntu osona ngakho nami sengize ngabiza labafowethu ayithi bhodi mawukuthi iyadlula la ugibele nawe ey'cathulweni zakho wabotha ngey'manje zofisana awugibele nje ey'cathulweni zakho uyibeke nomqondo nawe ukuthi ucabangile ukuthi uthatha siphi isinqumo ngabo yabo awukhuluma ngey'nqumo manje kade ukhuluma ngomnsizwa manje kwanothi uyinsizwa uthathe iy'nqumo manje yabo nje seyangiphazamisa usuthi wena manje usuthi manje kumele abone
wena duthi uyaqondisile Ya. thina kumele uhlale phezu kwamazwi akho Ongangokuba njengobutsizwa usho ukuthi futhi- makuthi akwenzeki ukuthi nenze ukuthi noma ngizokwenza ukuthi mina makuwukuthi ukuthi akwenzekanga ya shuthi nami ngasho ukuthi ngichaze kahle but nami ngitheni uma nilitho ngithi ngiyakhala ngaphazamiseka ey'nhlelweni zami Futhi imali, oh. ngichaze ngayo imali shuthi into kaMfethu ayiphazamiseki njengoba wena ezosuku yena how many months into yakhe iphazamisekile 5 months but umfowethu ngabe ngishilo ukuthi sasa yimi naye namhlanje nginesigaba sey'moto zami ey'ngaka ngiyikhiphile ezu-tricks kumele ngikhiphele manje yazi ukuthi Mfethu thina siyilengenge lethi umuntu usenzile makho sike sixoxe nawe ekugcineni njengoba angithi yabo manje wena sitshela ukuthi iyobe Monday imoto i-right mase sifika la Monday sithole ukuthi imoto ayikho right senze njani njengoba ngisho ukuthi Sixoxe nawe. mangingawalandelayo sixoxe nawe hhayi ngaxoxa ayikho cha ngeke sixoxe nawe sixoxe nawe awuxoxe nami Yeah. uqobo Angithi phela sesixoxa komnsizwa iphutha phela mali ikhona lingalungiswa Cha. lingalungiswa Wena ngaleyo uthe ndlela. Already likhona iphutha already. wena mina ngimlikhuleli lomnsizwa Manje usukaqhamisa negama elirong ukuthi umsizo. awayi ngithi shuthi lento ngiyichaze kambana Yeah. angiyichazanga kahle hayi ngiyibuyise iqondise ulimi hayi ngithi okay futhi namhlanje ngiphila naleyo kokukhulu phambi kwami Okay. yabo amaphathi asefikile ngoba kufanele ngiwafake endaweni zawo wonke qoqoqoqekayo one side wonke yabo lokho le but kusasa ngomele ukuthi usuku lami lapho lami nawe kusasa kumele ngilandele wakho naye West Ham notoma kesa khona amaphathi ngibuye ngifake mhlawumbe around 1 to 2 yaqeda test drive after that yafuna update isela ishodayo after that wawuthi usafona ukukhoka ukuthenga amanye amaphathi awulesho Alright man, siyakuzwa thina lokho ukuthi ungakwenza lokho kusasa ngendlela osho ngazi nomgoqa labafethu ngihamba nabo. Mase kuthi ingenzeki lento ke kusho Monday ke ngoba usuku la kusasa wena. njengoba ngithe nginawo kusasa ongokuba angithi ayibona ngale ingozi thina soyibeka ka-right mangichaza yabo ho iboys futhi cha ngithi Mfethu ingozi le ngoba kuyaliwa ngiyabona kodwa ngoba kuyaliwa ngiyabona ukuthi sekukubi kakhulu ba kusasa yini le moto yakho okay ngiyayiqeda around 2 to 3 test driver ngiyafonela manje usakhona ukuthenga amanye amaphathi uzowathenga ngiqhubeke isebenze nawe kahle sehlukane kahle manje mawufika ngicela ufike nawe futhi obuye phela kuzobe ibona abalungisa iphutha balungaboni Hayi mina ngiyakuzwa kodwa hayi mfika ngikuthembi nje. hayi ayikho inkinga Mfethu Hayi angikuthembi ba. Ayikho Ngiyakuzwa inkinga, ukuzwa kodwa hayi. mina-ke umuntu uma ekhwelela yena entambeni mina ngeke ngiyithulele ngikubuke and size awuke ngiyihenge Sithole indlela. awuke ngiyihenge kodwa ngimile ukuthi ngeke ngigqishe ngeke ngize ngiquleke ngeke ngishone okay ayikho-ke inkinga bafo-ke thina-ke ngiyacabanga ukuthi mhlambe sekuphelile besize ngabo kwethu angithi yilo kade ubukufuna Hayi lokho. kwethu uyachaza ukuthi imoto yakho by Monday iyobe isi-100%. Makuwukuthi khona okunye okushodayo useyokutshela Sisixoxisana lokho mhlawumbe sekufanele ku-edwe singaxoxisana ke. imali phela yazi ngisebenza Akunankinga nalo. imali ngiyithandayo money first uyazi ukwazi Ungabeke. ngcolela amahhala mfethu i-proof yokuthi u-gearbox uthengile sizoyibona kanjani nane-proof yokuthi phela uyazi wena mfethu umakhenika uhlezi ney'ntela zokukhombisa ukuthi ulayithile Lokho ushonale nayo. akanqeni ukubuyisela same gearbox wakho yabo uma isethi imoto yayistarta athi ibuka banginike u-gearbox o-wrong lapha ngicela ukuthi ngikubuyisele khona leso story-ke thina-ke sizosimisa kanjani-ke if kuyenzeka kwenzeka into ecishe ibe kanjani njengoba erelaxile nje ethi kunokwenzeka kuzoba khona izinto Yami lento athi ngisho ukuthi ngangcono ibeast
ngoba gearbox u-audio yes kube khona islip eziyakazi nibiza Yini ekuseni? bani bani Yini ekuseni Yabo. makuwukuthi Khona kanjani? slip. Ekuseni avuka umfethezela kuwena mase kuyolanda nambe naye. Afike abe ufakazi bokuthi ubonile ukhisha ugearbox lapha ya. Wawubona futhi ufaka mayise yahamba. Mfethu hayi mina nginankinga mawukuthi ubafana kanankinga. Mawukuthi futhi kunenkinga mhlawumbe ngiyakwazi ukufinyelela kuwe kusasa. Ngingamsendela via WhatsApp islip sakhe ngishithele. Islip sinesikhathi, islip sinesikhathi. Islip siyasho ugearbox siyasho sifobona nje ugearbox ngokuyakhona. Siyasho yonke. So ngikazi kukuwena. Wena ucanga ukwenza kanjani? Angijazi futhi neslip usiyenziwe. Mina ngifuna ukukhupha wonke ama-option ube veg yabo. Neslip usiyenziwe. Ngingaya mina kumZ afika ngenzela islip esiqondile nje esifana neslip lesi esoqondile. Wena mamshanga lelo popo ke yena kuzokwenzakalana. Yini wena ungahambi naye? Ungalibele umsendeleni iplani. Hamba naye. Ake ngithi bafo mina kusasa ngokuwe indoda la bese ikhona lesenini. Soyile ngokuwe mhlambe ngawe Ekuseni. ekseni. Namchaza i-option e-right lo ngoba khona nakusasa khona ile Mfethu ayikho inkinga. Ayikho inkinga mfethu awengenze kanjalo. Hayi mfethu. Ayikaba awusali khona kuvunyelwana nangekhathi isikhathi. yeah Hayi ngizoqhamuka around past 10. Past 10 ekuseni. Past 10 ekseni mfethu. Awubona message sithi so ngawubeka sithi so ukuthi sifuyele lesi. Baba bayudrive kanjani? ngoba dusho nosuyindoda asokhombisa Nathi sokukhombisa ukuthi amadoda makuwukuthi akwenzeki ngokushona. Hayi inkinga. alright Simngelo lokusizwa thina. Ukhumbule uyawubagama. Hayi inkinga. Hayi ayinkinga ugesi. Ngiyamthemba nje lo muntu wakho. ngithembe bese ngikhokhela phela immesi Mina futhi nemese nemese. uyapika Angikwazi ukhipha ummesi wakho mina Angikaze ngakwenza lokho. Ngingathi ubheke mina ima yona nsizwa wakhe izweni wena ngathi uyangisukela wena. Ngeke ufuke ufuna nampini uzongishaya mina ekhaya mina. Nayi njabo. Hey baba, Hayibo. manje mawususithuka uthini manje? Ngiyaxolisa wensizwa ukuthi insizwa iyaphuma manje endleleni. uyapika Iyaphuma endleleni. Ngeke umuntu ufika afike acela usiza aphinde afune ukushayela wena. Angazi ongishaya mina la ngihlala khona. Kube kuyena wafika ezocela usizo. ngenxa yokuthi ama-taxi ayabiza azangisasiya komuntu ngaphinde ngabuye ngazobole ku-400 omunye so kwaphela-ke inyanga ngase ngambuyisele lokhu zan-800 Webhuti imali owayithatha kumina. futhi uzongeka kodwa ngiqala u-1.4 imali owayithatha kumina. uyabona uyangisukela lo Imali owayithatha kumina 1.4. awungitshelanga wena ukuthi imali mase ngilokhuzanele Ima hlala phansi lapha. Ima bafo, sicela Ungangenzi into ongayazi. Mase ngisuma ngeke ungimele. ngithi namuzwa Mase ngisuma ngeke ungimele. Emfethu, Ingoba ngihlonipha insizwa lezi. Nginika malini? ngo-800 wakho Wangake nginuka 800 mina. ngabe ngafuna 400 oqala uphinde nginikeze omunye 400 Lutho bhuti. nefoni yami ngaphezulu Lutho bhuti wanginikeza u400 oqala. Wabuya wafuna omunye u400 wathi okugibela uye emsebenzini unenkinga. Yilokhu kade Ngathi mina insizwa yakithi ngeke uzokwazi athi u400 into oqala uyazala. uyabona Ngakutshela ngathi uyazala ngeke uthole u400 njengoba uqhamuke mhlawumbe amathazini bhuti waqacelwa wena wathi okungcono uzoshiya ifoni yakho uzoyibuyisa imali izinenzalo ngenxa ukuthi imali awunayo kwamanje ngoba ngikubuza ukuthi yini into ongabambisa ngayo ukuze ngibone ukuthi mina ngizoyithola imali yami wesizwa kithi ngiphumela ejele mina sizwa kithi angazi ukuthi nginazo eThekwini mase niyangifikisa yini kanjani sikufikisa ingoba esakhuluma saqeda le genge yaseThekwini vele nje izala imali yakho. imali yami izala u40% yokuqala nje izala u40%. So kushuthi u100 uzala u40
yoba ethathe malini u400 uzoba lo 40 abangaki aba u5 Aba-4. u400 so o40 abangaki aba u4 Mina sengingatshela lezi story ngicela ifoni yakho. waphinda wabuya futhi wafuna umunye u400 ngithethe imali yokugibela uphuthume etohweni le itohwe yaqala ubuya kulona bekuyinsuku zokuqala inyanga yokuqala kanti insizwa yakithi ayikhinkinga egcineni uzongitshela ukuthi imali ngeke izizale ebe eyiboleke enyangeni eyodwa Imali yakho. 100 aboy ifoni 800 dollars. Thanda ukuba inkinga ke 800 dollars. ithanda ukuba inkinga lo amasimba lawa amdakela wona lo Ima baba. amasimba lawa amdakela wona Yazofana lo. Ima baba wenzani manje? yazofana lo Wenzani? fana lo fana uyangisukela lo fana Imtetela ngene endlini. uyangisukela lo fana lo Hamba phela endlini. Ubuye nefoni yakho. Ngani ubuye nefoni? Cha na ubefuna ukuya Hayi, endlini, ubefuna ukuyokwenzani ukuthi endlini? ngiyacikeka manje ngeke mina ngizoshawela ekhaya ngiyona inkomo mina Ubani okushayayo la? iyenzani lensizwa ingoba ifike nani Ubani okushayayo? ingoba ifike nani Kodwa uba ukushayayo. ezanga ngani yodwa ikhona ifoni imali ikhona imali Ikhona. iphi imali Ikhona manje ifoni. ikhipha imali ngizoyikhipha ifoni khipha imali ngizoyikhipha ifoni ikhona ifoni imali engiyidingayo mina kuphela Alright. yonke engizingizele yona le ukuthi bhuti kaloku ngibheka ubhekisa udoda wakho la kumina Angithi ima. kaloku ubhekisa udoda wakho la kumina Webaba, angithi wena umashonisa. yebo Besilunda le. angaloku efaka lento yakhe le yacisha amakhamera akhe lawo akakhululeke Ngikhuleka amasimba. futhi wena umuntu ozongidaba Ima phethe, hey, awume baba, awume. Awume baba, yabo le ndlela baba, yima. iyona ke nje ayikhulumayo namasimba afika wenza la iyo nje efuna ayikhulumayo Awukhipha ngiphiphele ifoni ekhaya wena, ujwayela. angithi ngiyasho ukuthi Awukhipha ifoni. angithi ngiyasho lethi Awukhipha ifoni. angithi ngiyasho Hey, khipha ifoni, khipha ifoni. bafuthu ngicela Awume linde uma Ima khipha ifoni. Ima phethe, awukhipha ifoni. Baba, awukhipha ifoni. Khipha ifoni nawe. ngizoyilimaza nje nje Awukhipha ifoni. Lo muntu akuseyikhiphi ifoni ngithathela kancane. Awume phethe, awume. Ngithathela kancane. Okay, angithi. Webaba, ayikho ifoni angithi. Ngithathe ifree. yabona ke leyo nto ke yabona ke leyo nto wensizwa wakithi ngeke niyenze ke leyo nto ke wensizwa wakithi ifridge ngeke wensizwa wakithi into engeke iyenzeke leyo wensizwa Khipha ifoni. ifoni nefridge okunye phela ifoni ebanjwa kuyona ifridge ngicela ngicela umama lindani umama uzonikeza ifoni kahle uyajwayela kahle kahle. ile nsizwa yini No, bampoxo bo. lensizwa yona elwayo Ngithathele ifree. Cela sibone kusuka. ngeke ngiyacela Manje senze njani? ngiyacela nkosi Senze njani? Sinike ifridge phela. cha ngeke uzokwenzeka kanjalo futhi futhi Bafo. Bafo. yazi futhi ngihlonipha wena Ima bafo. ngihlonipha wena yikho ekhuluma indaba yeyikhaya yike ekhuluma indaba yeyikhaya mabhuti cha Manje wasakhona. senikhuluma indaba yefridge phela mama Phela ngithi ifoni. cha bhuti ngiyasho ngithi ngidinga umama ayithi umama uyeza angimazi uyibeke ifoni umama imani futhi imani weyinsizwa imani yabona wena yiyo lento ongibizela nabantu abaningi yiyo into ongibizela nabantu abaningi wena yiyo into ongibizela nabantu abaningi ima futhi hayi cha hayi ngefridge Ifoni le. leli fridge sanilithanda ifoni izofika noma Hayi baba. Hey baba. izofika noma Hey baba. ngiyacela nkosi Uthola ifree mase lethi ifoni. Mfethu yami. ngiyacela Yeah. ngiyacela nkosi uyeza Nini? ntambama mayebuye ematohweni Imangi khuluma nomfethu makuwukuthi uyavuma. mfowethu Makuwukuthi kodwa akavumi. ngiyacela nsizwa yakithi Akukho ngisho imali. ngiyacela nsizwa yakithi ngiyacela Ngitsho niyayazi le language yokubambisana. Yeah. Nangithi wena owafika nalela ngithi ukubambisana. Mnike something ikabambe ukuze ifoni yakhe ibuye. angiphiki la wena Bakusheshe phela. Uthi akuthathe leni. Uthatha lona leni. ngiyacela Khona uyabona iyona into eright impela khona Yeah. izoshaya. bafethu ngicela ningilalele Ehe. ngicela ningilalele Yeah. ifoni ntambama izokhuluma ntambama
nangu Lo khuluma muntu naye kade angilindisa lo muntu. Mina ngisalinde lutho ngithathe Ngicela wehlise ifresh. umoya Hey, ntambama uzoyithola awuseka. hayi ungazosenza ilima Sengilinde kakhulu. ngeke kuhambe ifriji lami Nkosi yami. Liyahamba. imali angithi wena the time umnika imali wafuna ukubamba ngethi pho wena kwenziwa yini mayisethi yena usefuna ukubamba wena usafuna Into engathi ke ngenze ngihlanganyela manje. asihlanganyele Sengihlanganyela manje kuyaliwa manje. hayi asili kuukuthi nje bhuti sidinga ifridge Cha bhuti ifoni hayi ifriji ungathi uyaphambana bhuti. no angithi ayikho ifoni Nomuntu uyadalela la. isidingo Angithi yebo bhuti. isidingo Ifoni kwenzeke iphutha umama wayisusa endaweni ukuthi ekuyona. ifridge silifunelana angithi yazi ukuthi ifoni yomuntu ayikho Ifoni ayikho le ndlela. Ikhona ifoni. La endlini. hayi seyidayisile le phone Lutho mfowethu ikhona ifoni. Lutho ikhona ifoni bafowethu. Bafowethu ikhona ifoni bafowethu. Hey, akaphuma ke. Yabona wena. hayi baba umyeke we baba awu Yini wena nje. ngizolanda Bona wena nje wena. Yabona wena nje wena. Wena uzobuya la. Uthi ambo. Ngeke. Yeyi wena man. Shifisi la phansi. Ngeke. Obisa ifoni lapha. Yewena nje. Yewena Toti. Yewena man. Xala kabo Yewena. Ngeke man. Yabona wena nje. Yabona wena nje. Ya. Ubamba fana umyazo. Ya. Ubamba fana umyazo. Yebo.